Ganza kwethu it is Durban Network sisehading la sikhona eduze kwami usibulelo umfokanya nyanga nyawo umfokanyawo futhi kwenzakala namhlanje la namhlanje sihlangene la sihadingi sikhuluma ilizwe elilodwa elifanayo elikhulunywa South Africa yonke ukuthi abantu bokufika abala eSouth Africa ngongekho emthethweni abasihambele ilelo nje lilodwa igama esilikhulumayo ukuthi abasihambele sisale ngokuthula silungise inkinga zethu siyiSouth Africa. Sitshele ngayi Hading bangakanani abantu bokufika la Hading? Mfowethu baningi kakhulu amabhizinisi lawa ekufanele ukuthi ngabe aranwa abantu base South Africa imvamisa aranwa yibona. Ngikhuluma ngama-car wash, ngikhuluma ngezitolo, ngikhuluma ngamanye amabhizinisi aphathelene nezimoto like mechanic, ibona nje abadominatayo. So siyacela ukuthi basihambele ukuze abantu bakithi bakwazi ukuthola amathuba. Sikhuluma la nangamasaluni ekukhalwa kakhulu ukuthi awela kubantu bangaphandle. Mfowethu ngicabanga ukuthi u90% wamasaluni uphethwe yibona labantu bokufika. Abakithi basebenza kanzima ukuze bakwazi ukuthola inzuzo kulento yamasaluni. Nifuna kwenzakaleni? No, sifuna nje ukuthi basihambele ukuze sikwazi ukulungisa inkinga zethu njenge South Africa. Usizwa kanjani Mfokanya ngokuthi abantu baphumile insizwa ziphumile ngizizwa kahle kakhulu. Uyabona nawe abantu bagcwele bafuna ukubona yonke lento ukuthi abantu bokufika bahambe bafuna ukuyibona isenzeka. Kanyawe siyabona isikhathi sakho. Bafowethu it is Durban Network sila eHading la kuhlangene khona imashi abantu belisana nabantu bokuhamba abangenawo amaphepha. Iphumile-ke iHading baningi abantu abaphumile ababona nawe inqwabi inkumbi ngeinkumbi zabantu amabutho abiza ingoma kuhlangene kula eHading laziwa khona. Kuningi okusazokwenzeka sokhumbula ukuthi sisazobona ophakela umthakathi sibone ongizwe sibone oJacinta ekuyibona abantu abawumsuka okanye abayinsumpa yayo le march baseza ke nabo basasendleleni. Kuningi esizokubona kodwa abantu abakushoyo ukuthi bahlangene la ukuthi abantu bokuhamba abangenawo amaphepha bahambe eHading bakhala ngokuthi business sector yala eHading ibanjezelwe abantu bokufika abahlukahlukene. So bakhala ngokuthi bafisa lawo mathuba lawo avuleleke for the South Africans. Yiyo into abahlangene ngayo namhlanje abantu ngobuningi babo la eHading bezothi abantu abangenawo amaphepha nabantu aba-owner ama-business noma lokhu esithi informal trading ukuthi akubuyele kubantu kakhulukazi base South Africa. Sikhuluma ngama-saloon, sikhuluma ngama-tuck shop ukudayisa emgwaqeni, amabhaba namasaluni, zonke lezo zinto bafisa ukuthi ke zibuyele kubantu base South Africa bakubiza nge-local economy. Abakholela ukuthi kakhulukazi kufuneka kube kubantu base South Africa kube ibona ama-beneficiaries ako. So sikhona ke nathi si-Durban Network sizonika baphumile abantu base-Hading baphume ngobuningi babo njengoba uyizwa-ke nawe ingoma ngasemuva ukuthi iloko ishe njalo amabutho-ke lawa abantu base-Hading ngokuhlukahlukana kwabo. Siyabona ukuthi bakhona nabesifazane iy'ngane zesikole ezingayile esikoleni nazo zikhona amabutho kuhlangene. Ikhona-ke nengalo yomthetho nayo ezobheka isimo ukuthi sihamba kanjani. Sibonile-ke sisangene ukuthi amaphoyisa agcwele angamele imigaqo namhlanje ukuzobheka ukuthi isimo lesi sikontroleka kanjani. Okushiwoyo-ke nokugcizelelwayo ukuthi akutashwa akuthathwa impahla yamuntu kodwa yonke into yenziwa within the confinements of the law. Siyabona ukuthi ke bayama manje
amabutho ahlangene ngezwi lokuthi abaphume bahambe abokufika abanganawo amaphepha. Phambili nje kwethu mangabe siqhubeka kancane iyaqala idolobha laseHarding engeve kuyidolobha elikhulu, idolobhana nje elincane leli ke abakhala ngokuthi alingabe seligamandelwa abantu bokufika, kodwa umnotho ekufanele ubuyele kuma South Africans ukuze nabo bakwazi ukubenefita kwi-income okanye kwi-business elikhona endaweni. Yiloko nje esifisa ukuthi sinivezele khona. Nawa kamabutho nani niyabona bahlangene kuningi nje okwenzakalayo. Bazoqhubeka ke baloko behambe njalo baze bayongena edolobheni. Ningakhohlwa ukuthi ke uphakela umthakathi ungizwe umfoka Mchunu uJacinta ufele emntwini abanye babantu abasazobonakala mangabe kuqhubeka isikhathi ukuthi ke kuhlanganwe bazolungisa lento abakholelwa ukuthi iyona efanele abantu baseHarding. iHarding ke umuntu ongayazi indawo engapha ngenzansi mangabe usu-approacha iKokstad usuyokweqela ngale e-Eastern Cape udlula nje ePortshepstone uhamba unomphela from Portshepstone wehle uthi usuzofika nje eKokstad bese ufica ke indawo ekuthiwa iseHarding. iHarding ke inabantu, it consists of different people, abaningi babo abasuka ngala koMatatiyele, abanye basuka koKokstad, abanye basuka Eastern Cape, kakhulukazi endaweni ezisondelene njenganobhizana olusikisiki nezinye. Ibona abantu abathola kakhulu kule ndawo yaseHarding okuwukuthi kuba i-mixed tribe ofica khona abanye bamaZulu, abanye amaXhosa, abanye amampondomise, abanye amahlubi, kanjalo. Ibona ke abantu labo abatholakala kule ndawo le yaseHarding. Indawo ke enamaplazi engamelwe ke indawo eziningi ngokuhlukahlukana kwazo. Ezinye zendawo zakhona ezitshale umoba, ezinye amaplazi atshale ugumtree. Iyona ke kushuthi engingathi izona indawo ekusetshenzwa kuzona lezi abantu abakwazi ukuthi benze khona imali. So indawo futhi ekufuywayo kuyona, abaningi abantu abafuyi. Indawo esemakhaya kodwa ephinde futhi ibe nendawo engathi zisafuna ukuba lokishi, abantu abakwaziyo ke ukuthi bacashe kuzona. Kunendawo ke ze-RDP eyikhona futhi khona la eHarding eyihlukahlukene, abantu bakhona abahlala kuzona. Indawo nje engathi indawo yasemakhaya, inaso futhi neScom Plus. So abantu ke bahlangene khona bazothi cha bafisa umnotho waseHarding uwele ngaphansi kwabantu baseHarding, kungabe sekuba khona abantu abaningi bokufika abathatha umnotho waseHarding. Bakhuluma ke ngama-saloon, bakhuluma ama-barber shop, bakhuluma ngama-tuck shop, lo mnothwana nje omncane okanye mhlawumpe ongamele idolobha. Bakhala ngokuthi ke bafisa ukuthi lo mnotho lo uwele ngaphansi kwabantu baseHarding.
Kinyo